Sanibonani la kuwa ngisho phakama Nibingelele wasifundo. Sithanda ukuthi halala kwindodana yomsakazo owaziwa kakhulu uKhathide Ngobe, osakaza i-Top 20 ngoMgqibelo. Uzomkhumbula lo msakazo waduma kakhulu esasazela uMaskandi, uSikiya ngengoma ngoMgqibelo odlala ngo-9 to 12. Sithi nje halala kwindodana yakhe ezalwa kanye noKhozi FM. Uzokhumbula mbukeli wethu namhlanje kuzala uKhozi lina 61 years laba khona. Sithi njengobani nje indodana yakhe ezalwa kanye noKhozi bathi hawu isibatshazwa madoda isipheshetho. Hawu uKebegebhu labo osala bethunga abaney'nalithi, umfana omuhle ngamehlo njengonina uThembi. Awubathi inkosi ayiqedwa. Njengoba ngibuzwa nje mbukeli wethu ehasha lapha uKhathide Ngobe, kodwa lezi hasho zaKhathide Ngobe ngathi izowela lapha kwindodana yakhe ngoba uyibona nje ifana nawo nje amehlo ayo ifana nawayo uma wayo. Siyacela nje mbukeli wethu ungakhohlwa ukusubscribe, ukulike nokucomment. Ungakhohlwa futhi nokuvula i-notification lapho uzokuthola yonke. Njengobani wanisho phakama.